Uyazi masike sakhuluma ngalento yenkolo nokufa, uzwa abantu bekhulume bekhululeke nje, ethi umuntu mina ngiyofa ngiye kwabakithi, ethi umuntu ngiyofa ngiye ezulwini lomndeni. Manje nenitshela ukuthi ezulwini lomndeni lapho kuphilwa kahle, nenitshela ukuthi kumnandi. Uyazi mina ngeke ngiyicabange lento ukuthi yazi ezulwini lomndeni noma ngingazi kodwa nginayo leyo nkolelo yokuthi ezulwini lomndeni kuyahlushekwa futhi akekho uNkulunkulu khona. Wake wathi omunye umfundisi nje waseNazaretha, ungafisi ukwazi ukuthi abakini abangasekho bakuphi ngoba isimo abakuso wena ngeke uthande ukusibona. Manje abantu ngisho beshunyayezwa kuthiwa abakholwa ngisho benzani bengabi nandaba naleyo nto leyo. Bona bavike ngokuthi bona bayofa beyihlalela nabakubo, bayofa bezulwini lomndeni. Ngeke ngicabanga ukuthi kungenzekani kube ukuthi thina sithi izulu lomndeni nje kanti kusuke kukhulunywa ngesihoko, ngoba phela kulelo zulu lomndeni lelo kuhleli okhokho bethu laba ababengakholwa futhi ababenganendaba nokukholwa. Manje uma ukuthi akusiyiso-ke isihoko, kanti isiphi isihoko? Ngeke ngicabanga ukuthi kuphathi kokuthi isihoko noma indawo esondelene nesihoko. Uthi-ke lo baba mayeqhubeka, njengoba ubona bebuya nje abakini abangasekho bebuya ngamaphupho, bekhala bethi balambile, bethi bomile. Uthi okwazi ukuthi laphana kuphila leyo mpilo ngempela, kunjalo ngempela, ngale kuyahlushekwa, ngale kuyalanjwa. Uthi ungafisi ukwazi ukuthi kunjani ezulwini lomndeni.